kulonyaka angijajani maluwe. Yabona nje intombazane esaphuza udrink, fizzy drinks. Ayi, ngeke ihlale etafuleni nami, ahambe yohlala namanika. Yezwa? Ayangiphathi ke le mamfuza igunyizi, angiphathi ke le edla igunyizi livula ilithi, ilifaka upholo nocheese masi ilithi kanje. Angithathi serious kakhulu leyo. Kodwa uyazi yiphi engingayithathi serious kakhulu kunawo wonke lamantombazane, ile enganayo iblender. Iyona engingayithathi serious kakhulu leyo ntombazane leyo. Hayi, lesadla irice nophuthu. Hayi mana, usadla ujeqe. Hayi kulonyaka nginijaja yekhe nistereke kulonyaka lo. Ngivele ngithi nje, ngithi hayi, ngiyajaja nje kulonyaka, ngenza umsebenzi wokujaja nje kulonyaka lo. Niyangizwa yini? Yeah.